Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli ke emakhaya ke iwona ke indawo esisebenzela kuyona le nanga umfula ngalo ukuthi unomsindo kakhulu lo mfula. Sibonile ukuthi ngeke sikwazi ukuthi sikhulume nani kuwona lo mfula lo. Ekuyiwona esihlambulula abantu sisuse iziqalekiso nezinyama. Yiloko inhlathi lezi njengoba nikubona lonke le nhlathi khona le emaweni phezulu. Izona izinduku ezahlukahlukene ke lezi. Esitheza khona la masifuna lezi nduku sizozixebula la. Nangu nomgadankawo. Bayawazi abaningi ke emakhaya umgadankawo nabelaphi bayawazi le nduku ethi umgadankawo isebenza kumuntu ophambanelwe ikhanda. Ophazamisekile ekhanda. Uyifake nezinye izinduku ezihlukahlukene nelongwe. Yalazi ilongwe lenkomo eselomile. Umhokelisa wona umuntu osephambanelwe ikhanda ogulayo gayo kwaphisa bemiso. Ufake nezinye izinduku ezihlukahlukene. Ziningi izinduku ezikhona khona la. Nalo nobhici. Kodwa khona ihlathi engizongena kulona ngikhombise lo bhici. Ubhici abanye balibiza ngobukhwebezane. Kuyangawo ukuthi ukhulele kuphi. Ubhici lisetshenziswa kakhulu umuntu onabafazi abaningi onesithembu. Monesithembu ke uthi uyahamba uya kulomakoti omunye masibanibani afika kufake yakhe intando naye akudlise. Uthi yakomunye nafika kufake yakhe intando naye akudlise. Ubhici ke lokusiza kulozo zimo ke uthatha nje lento ukhamahlava ugqobe usukufaka emanzini afudumele usuyaqunga kuphola ukuphuza ekugcwala isisu uthi ukukulinda kubhicila yonke into ngaphakathi nje wanizwa kuthiwa ubhici ubhicila yonke into ngaphakathi kusho kuthiwa abakubekela umeqe emsebenzini uhanjwa ukukhupha ebusweni uyakwazi ukuthi ugqobe lento ufake emanzini uma ufika ubuye emsebenzini soyageza ngako kubhicika sonke leso sicisto uyakwazi noma unezintwala ezingaphakathi kwena ukugqoba ukwakha imbiza uphuze kuyaziqeda le ntwala lezi eziluma la ngaphambili noma eziphumele ngaphandle ubhicike uyakwazi ukuthi mawukha futhi iqaba ungalalo ulibhekisa lapha elangeni ila ngamalishisi uyabona kuphithizela into engathi izilwane phakathi eziningi kulona mawubuka nje ubuka isikhathi eside ulibhekise elangeni kunemfihle ejule kakhulu ubhici kodwa into enganakekile nje imila nje ekhaya nasegcekeni nasothangweni izona ke izinduku zokulwa izimpi ezinganakekile kuningi khona nemaphakama emganu la ukhona amaphakama lawa ekuthiwa imfe yenkawu lokungena kwimoya ke leyo imimoya mophakamisela umuntu into yenhlanhla nasezizweni kuyangena izinduku eziningi ezahlukahlukene khona kade sibalethile la sizobageza lemfuleni sizobalwisa izinto sizobafaka izinto ezahlukahlukene zenhlanhla sase sithola ithuba ke lokuthi sivele ukuthi